Sababa. Okay, yini inja isingisi? Oh, inja. Injalo. Thank you, Doc. Yini ushaka isingisi? Ushaka wesifazane. Ushakina dog. Amadoda show correct. Ilanda lo Facebook enibhizi madoda. Ngabo wasiza wafika. Ngizokubuza nge-English. What is slap mzulu? Awindoda yomZulu. Uyasazi ukuthi slap yini ngesizulu. Oh, slap. Umshayi. Ngishayelanga mfethu. Hey, ungabusanga ngishaya. What is the double slap in Zulu? Slap ngesizulu. Impama ephindile kabili. Double slap. I will show it's a double slap. Yeah, double slap. Ngishayelanga. Njengoba nisefuna i-double slap, ngangini double slap, anti ufunani manje? Mesho chocolate mi. Okupheka. Hayi, wakho ke lokho ngeke upheye. Ushana nini? Shit. Double slap. Sambona kwela samkhuluma naye ke ngisaphola YouTube. Sanibona bafethu igama lami ngumabo ubambe isibonelo wamwela subscribe kwi-channel ethi Thama Cruger na Facebook satholakala search Thama Cruger. Sale kahle. Izinto zingathi njengobuhlekisa ngami yeba nako kuni kepha umculo ngowami